Yeah. Um. Hi. Good morning. Good afternoon, and also good evening, guys. Depending on whichever time of the day that you are going to come across this video, I'd like to welcome you onto my channel, man. Ish. I'm literally like shaking. Um. I was on Twitter and I ended up on TikTok. Um. Please check out this. Check this out. I'm happy he's not here. Who? Papa. Yep. Yeah. And I'm happy he won't beat me up. He's not gonna beat us up anymore, okay? You're gonna enjoy our birthdays from now on. Yes. Happy birthday, buddy! Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday! Say happy birthday to your brother. Birthday, London. Aww. Don't worry, Teppa's not gonna come here, okay? We are safe. This is literally my son's first birthday without being beaten up. Woohoo! I'm happy because we are free from that monster. Yo, this is it's frightening. I don't want to lie to you. You know, abanye abantu yababuka, and I think it also does also confirm this thing, Gucci. Beauty with no brains, in a sense of Gucci. In this sense, I'm talking about the guy. How, daughter? Thathu sungazenze kanje. Umuhle kanje, wenze kanjena boy. Mina ngazazi. Shuthi nje awusazithandi nje ngalowo ndlela ukuthi yangazi mina ngizothi uyini. Yazi angazi.
I don't know. Ngapha niyafuna ukuthandwa, niyafuna ukunakekelwa. Ngapha anithandeki bafethu. Anithandeki, like noma usumtholile umuntu okuthandayo akunike lento oyifunayo bese kuba ukuthi mina angazi guys, angazi yazi. Oh, this lady has basically kind of like went through like, I'll say allegedly, but she went through, I can't even imagine all of this. And the guy's name is Tsepo. Karib, I don't know how to pronounce that name properly. He made a clinic in Kimberley. He's from Cullinan, ePretoria. Mnangwazi usho lamagama guys. How yazi bafethu fasiyithande nathi nje ezabantu besilisa. Sikwazi ukuthi mase sibona ukuthi sesiyadluleka emjolweni or kuphi sikwazi walk away guys. But the first step, it's always admitting unenkinga. The fact ingane zize I pray for them, Sham. This lady, I'm praying for her and the kids. The man, I'm also praying for him. Either kwenzeke something kuye noma aphume kubo, ahambe ayothola nje usizo. Honestly speaking, what Mporo did is nothing compared to this. Nothing. And look how Mporo ended up. The family kakele shuthi bafethu ugirl sikumele alokhe baleka nikhona, akusekho nje nokuncane engakwenza. Phela normally makhona inkinga ubalekele ekhaya. Is it that bad? Esimene sije bafethu awusayicabanga indaba yokuthi uzoboshwa okanjani. As she even mentioned on one of the videos that the only thing that she is scared of is having to leave this earth and ingane zakhe sale ihlupheka. Girl, kungcono uye ejele ndoda, ingane uzophuma ndoda, angeke. Ndoda angeke. Angeke bafethu. Angeke. Yazi angeke. Guys,
I can't even mention all these things that happen here because now I'm also still shocked, and I'm still trying to grasp everything. And the problem is that when you read into, you see it, a candle and everything like that. Yo, girl ndoda ngcono ukuboshwe wena ngeke. If uyazi ngithini, ngeke. Ngcono kube ngoboshwayo ndoda hayi. Cause vele uzoboshwa. Angeke yena. Uzuyashwa ngithi yena ukuthi ngeke kwenzeke lutho. Uyazi ukuthi ama cases e-GBV ayikho into ebuhlungu njengaleyo ukuthi ugijime uyofuna usizo la ofuze ngabe uthola khona usizo, kodwa bekutshela ukuthi ayikho bona into abangakusiza ngayo. Kanjani bafethu? Sekufase siphume sibhekephi bese wena masuyithathela umthetho ngezakhe izandla. Wena bacabange ke nakayi2. Kawu2 abacabange ke nje nakayi, futhi abacabangi nakayi1 ke laba. Ngitshele ke mina. Bacabange kahle ukuthi nje bona ingqondo zabo angeke nje zize sisebenze. Ibo ingqondo zabo zizothatha zivalelwe nalaba fethu abavalelwe laba phakathi. Kusele nje amakopokopo. Into nje abayakwazi ukuyenza ukusatisfy. Phela. Hayi lokusatisfy, ukusatisfy nje kuphela. Girl, ngiyakutshela ndoda. Akuboshwe wena uzophuma. Enye into ngibona ngathi with this guy still around kwenza more damage to ingane compared to mangathiwa wena usuboshiwe. Ingane zizo understand futhi nazo mayikhulu isitshela. Yokhula nje usitshele kahle futhi bayabona ke. The fact ukuthi ingane zijabulele ukuthi ubaba wabo akekho around because they do not want to witness all the trauma le. Zonke lezi zinto bafethu. Nifuna ukuthandwa nina, but niyamosha man. Anikhona ukuthandwa. Nyamosha. Bese umuntu bese ezokushiza uzomtshela ukuthi if I can't have you, no one will. Hi girl. Cause ube creative ke manje. Angeke. Ube creative dot. Uboshwe okungcono. At the end vele lo muntu uyabona ukuthi egcineni uzokise egodini. Lokho nje uyakubona. Manje it's a matter of ukuthi uyadecide ukuthi uyoboshwa noma egodini. Angeke guys. Cha angeke. Yes umfethu siyamkhuleka ukuthi abe right, ahamba yolungisa into zakhe nje. You understand? Kodwa nje ukele ndoda. Umthetho uyawubona ke. Uyawubona shem. Naye futhi lo baba lo uThepha uyazi ukuthi ngeke kwenzeke next. And nalama documents yini ama case aba thrown out or uza hayibo uzuyamtshela ukuthi angeke aze appear ecourt kwesi2. Why kungabi uyo nga appear ecourt? I love boshwa ndoda. Yabo lento ukuthi umuntu I used to have nami lento ukuthi isho umuntu mengilimaza ukuthi mina ngifuna nami kuyiphinthelela noma kumlimaza. Angeke. Phela imozolo lokho elimala. And manje okunye you must bear in mind ndoda ukuthi lokho awukwenzeli nje wena kuphela, wenzela izingane zakho. And the more lento le iprolongeka is the more nengane zimosheka, the more nayo impilo yakhe imosheka, and the more nempilo yenu iba sengcupheni. Uyayibona leyo nto? Hawu ndoda angeke. Akuboshwe wena girl. Mina ngisho njalo nje kuphela angifuni ukusho nje into eyiningi. Angifuni nje ukusho into eyiningi. And isithombe salo bhuti ngizosiposta futhi uvelile lana ethi golf t-shirt eyellow.
bezothiwa lapho ukuthi khona bamfuna abasifela ngaye. Guys, and fawuluzo nomsebenzi bafethu. uDepartment of Health kumele nje wazi ukuthi uTshepo isibongo sakhe engakwazi usipronounce kodwa sikhona ngizokuposta. Kumele aluze umsebenzi utshontsha ama-drugs emsebenzini. Yes, ama-drugs wathatha phi ework. Kuthe uthaka lo sis, ahlukumeze lo sis. Ufila kanjani? Like I never understand. I still can't. Ukuthi how do you ushaya umuntu afufuke and all of that and still ube okay with seeing that person making you food and doing everything, and even like how do you all do niyenza kanjani nje? Yo, lo bhuti lo ayisithandi shem. Akasithandi ke. Uzushaye yo. Ushaye nomzali wakho. Because ushilo ugela ukuthi kwa laba bevakashe kwi hometown yakhe. Babefika kuleyo hometown khona ke la kwasuka khona ifight. This guy washaya wathi ubaba kuyangena. Washaya kwasana. Hamba nofuna usizo bafethu. The first step is admitting ukuthi unenkinga. Hamba nofuna usizo. I pray God protects them nje. And ndoda jelile na ukuthi ufawenzeni in terms of ukuthi uboshwe. Boshwa ndoda. Wena nje tofayenza for be creative. Bese uyoboshwa girl, angeke. And umuntu ongakuzweli awumuzweli. Awumzweli nje. And manje kuwes akazweli nje wena kuphela nengane zakho. Akanandaba. Akanandaba nje lo bhuti. Akanandaba. Let me just leave it here, Buffet. Please spread the word. I'm going to leave the link to her TikTok. And then I also saw someone saying that she must also post this on Twitter. She definitely has to. Twitter is also a very big platform. You know, a very big platform. Yeah, man, tell me what you think about this whole thing.